Hawe, uyena. Malume, malume zo. Ya mshana. Sawubona. Ya kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nawe. Sacela ukukhuluma nawe. Ya ngilalele mshana. Igama lami nguThumbo, ngihala kanjaphe, nginekhono lokucula, ngisacela umalume angirekhode ngoba unestudio. Ukwazi ukucula hlobo luni lomculo? Ngikwazi ukucula umaskandi. Maskandi? He. Umncane kangaka kungani uthanda umaskandi? Yingoba unesigqi sase-Afrika futhi uyakhona ulalelwa yithi esisebancane. So ubani ozosikhokhela siyi-3 letters uma ngabe sikurekhod? Ngisazokhuluma nobaba. Okay, alright. Ungithinteke, ufike lapha ekhaya, ungazisi ukuthi ubaba wakho nikhulume kanjani naye, uyezwa? Eh. Ya, ngicabanga ukuthi angithi uyazi ekhaya. Eh. Okay, kulungile-ke. Ngiyabonga malume. Okay. Ngabe nami sengiyayibona nje sengingumculo nje sengitraina nje. Baba, bengikhuluma nomalume uMzulu, ngisafisa ukuthi angicela ngirekhode. Awubeke phansi lawo manzi bese uzana. Angizwanga kahle uthe umalume uMzulu unjani? Bengikhuluma naye emgwaqeni ukuthi ngicela ngirekhodele. Baba ngisacela ungixhase ngemali yestudio. Kwasho bantu uma nabantu emgwaqeni ongabazi. Ufuna ukumitha usemncane? Cha baba, umalume uMzulu loyana unestudio futhi uyakwazi ukucula. Umalume uMzulu okunuka. Ke ngiphinde nje ngizwe kuthiwe ngikubone ume naye lapha emgwaqeni. Angifuni ukuzwa lento ongitshela yona. Tuyokabuka. Hawu, saphinde sabonana futhi Thumba. Yebo malume, sawubona futhi malume. Uyaphila ntambama? Waphatha uplastiki pho ntambama ubhekephi? Ubaba usangithume ngapha esitolo. Oh ya. Ugcina ukhulumile naye yena ubaba wakho? Ngikhulumile naye. Uvele waba nolaka wangithethisa. Awu, wathetha. Ebethethe thini? Ungangitholela inamba yakhe ukuze ngikwazi ukukhuluma naye. Eh, ngiyayazi ngekhanda. Oh, uyayazi kungcono-ke. Ngicela ungifakela yona. Okay, ngiyabonga-ke. Okay, kulungile-ke ngizomfonela, uyazi? Eh. Okay, sungahamba. Sharp. Yebo. Yebo, bhuti omdala unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma nomzulu lapha ngaphesheya lo mfolo one-studio. Ngikulalele. Ngibona uThumbi ekuseni wacela ukuthi ngimrekhode ngoba uthe unekhono lokucula. Ngoba-ke ingane ngase ngithi hayi ake ngikushayele sikhulume ngakho. We we ndoda ngizomkhokhela ngani mina ngoba nginamali uyangazi nami ngihlala ekhaya. Hawu kade khululeka. Ngimane ngumuntu womphakathi nje nami. Ngimisela ukufukula iy'ngane ey'dinga usizo. Ngesikhathi ey'phakama nazo, nami ngendlela efanayo ngiyaphakama. Uma Masete engekho, ayi ungayikhathazi, ngizomrekhoda mina mahhala. Manje ke wena uma uzomrekhoda mahhala imbuyiselo noma inzuzo yakho kuzoba yini? Njengoba ngichaza nje bhuti ukuthi ungayixaki ngokukhokha. Futhi kungenzeka ukuthi abe semathubeni okuthi mhlawumbe ngigcine sengimfaka ngaphansi kwami abe kule khampani yami. Hayi we ndoda kuyezwakala. Inqubo nje makungeze ukuphazamiseka ezifundweni zakhe. Manje ke awungitshele ke into yanini le okhuluma ngayo? Noma ngabe free kusasa ekuseni angavela ngoba nami ngibona ngathi ngizobe ngikhululekile. Kuyezwakala ke ndoda, asibonge siyambongela. Hayi kulungile bhuti. Hayi kulungile mfowethu. Yebo. Ngena. Na, kuthiwa awukho obandayo. Oh hayi akunankinga. Ngiyabonga. Eh, Eh Thumbu woza lapha mntanami. Uzobe ubhizi ngani kusasa? ngalutho mhlawumbe ngiyobe ngiwasha impahla zesikole. Oh kade ngikhuluma kade ngifonela umalume wakho umzo ukuthi ungeza kusasa azokurecord. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Kulungile mntanami hamba ube busy ngalokho obhizi ngakho. Eh, Hamba ke Thumbu uye lapha e-studio. Ungakhohlwa ukuthi kufanele ungahlala lapho ubuzowasha uqede nemisebenzi yakhe yesikole. yebo baba, uzoyizwa ingoma yami uzothi iyobe imnandi kanjani. Hayi kulungile mina ngithembe wena ukuthi lokho okufisayo kuzokwenzeka. Eh, kanti ubaba kanginikini imali yokukhokha. Hayi hamba mntanami indaba yemali iyekele kimina wena hamba uye e-studio. Eh, Hello baba ngiyamthanda. Eyofa lapha efakhona. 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 Hello baba wami ngiyamthanda. Ngiyofa lapha efakhona. Hello baba wami ngiyamthanda. Ngiyofa lapha efakhona. Hello baba. Hey, uzohamba kanjani? Hey, uhamba kanjani? Hey, uhamba kanjani? Lapha efakhona. Lapho-ke leli beat leli. Uyishaye kanjena uzethembe yes. eh, Uzethembe ingoma ngeyakho ukuze nobaba wakho umeyizwa esho ukuthi hey cha uyacula mntanami. Hayi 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 hayi. Athi ngidlalele kancane ke leli beat ulizwe. Kuthiwa zinsimbi umaskandi oza kuzohlala ozohlala. Ozohlala. Naka ama-earphone uzoyilalela la i-beat yes. Iyezwakala la iyezwakala nala. Okay ke. Hayi uzoyishaya le ngiyakwethemba. Ngiyakwethemba. Ah. Ba lo funa ukuthi Hello? Hey ndoda athi akusabuyi wani ingane ngishiye ngawashile lapho nomsebenzi wesikole ayiwenzile. Hayi usezobuya bese sifaka nje ama voice baba. Kungaze kuhlwe phela ingane ingabuyile. Ukuthi nase studio siyasidinga isikhathi esanele kuwukuthi ke kubuye kwaphazamiseka ugesi. Alingashoni la ingane akabuyi. Ngingaqedela nakusasa. Hayi siyabonga uzokhululeka. Kulungile. Baba wakho seyafona useyakudinga. Azele sifake ivoice mhlambe kusasa uzokwazi ukuthi uphinde ubuye yabo? Uzokwazi ukuthi ayizwe uma ngabe sesiqedile. Sesiqedelile mhlambe kusasa. Usho ukuthi ngiyakwazi ukufaka ama voice manje sishishise. Ungakwazi eh? Uzwe kahle? Okay. Hey asazi sishishisayo ngoba ngiyabona nje. Ya, ayi kanje. Usuyayizwa la? Iyezwakala ngithi? Ana ke sesiyarekhoda. Yini kwenze njani mntanami? Khona umuntu ongibambile ocingweni. Umbani lo? Angimbona ngifaka plastic ekhanda. Akusiye lo malume wakho lo boyorekhoda kuye? Cha ngimshiye khona studio. Usho kanjani ukuthi akusiye ngoba uthi ukufaka uplastic ekhanda? Ya nguye lo. Hey, nguye lo. Hey wena uyibambeleni ingane yami wena? Eh? Ulibela malonga uyibambeleni ingane yami wena? Ingane uyibambeleni ingane yami wena? Babuchapheka ingane. Kukhulunywa ngani njengamanje? Uyazethukisa. Uyazethukisa uyazi. Wendoda. Ubusy ndoda. Ndoda, usuboshiwe ngecala lokuzama ukudlwengula ingane kanangu ubaba uNtshapheka. Mina. Ubisi ingane yami uthi uzoyirekhodisa la kanti ufuna ukuyibamba. Hayi bo. Webhuti. Nikhuluma mina ingane engakusho le nto nalomthetho. Okay. Mina angazi ukuthi kwenzakala njengamanje. Ngibona seniyangena nje angizwa noma senilokhu sengiyinyango. Phoyisa bamba. Le izorekhoda la. Yebo, engakusho kuwena njengamanje unelungelo lokuthi uthule ungasho lutho ngoba yonke into ozoyisho izosetshenziswa against wena kwinkantolo yomthetho. Ungasichitheli isikhathi, yenza umsebenzi wethu ube lula, usukume samba. Yenza umsebenzi wethu ube lula, usukume samba. Cha uma ukuthi bengazi Samba. Awu. Hey. Nguwe umuntu omthetho. Hey, ndoda madoda. Hey, kunjani kodwa? Hayi, sikhona. Hayi. Cha futhi hayi ngiqale ngibambe isandla nje. Hayi, ushaye kahle ijob yakho, umsebenzi wakho muhle and nomfana kasolanga ukuthi khona into ebihleliwe lapha. Hayi, ngiyakuzwa wewe Ntshapheka. Ngicela ukuthi siyenze ibe lula lento le. Engikuzelelana imali yami kube ukuthi siyahlukana. Phela yabona njengamanje usungiphulisa umthetho engafunga ukuthi angisoze ngawuphula. Hayi imali ayihluphi ndoda. Ma kodwa uyayithanda imali nawe. Hayi. Siphilelela yona imali wena faka imali yami. Awubhalansise la. Khona la esengidideka khona. Wena uze wenze yonke lento le. Kwenze njani? Wemfowethu lento engize ngiyenze kanjena. Ngalahlekelwa uma wengane zami. Ngayo lento yokuhamba le mculo yomaskandi leli mcimbi yomaskandi le. Wagcina esethathwe yiwo ama celebrity la noma ngingazi ukuthi lona le kodwa wayesethathwe yiwo ngoba wayesekafike ngimthole senethikithi lama VIP nethikithi lama VVIP uyabona ngingaze ngikhiphe imali wagcina wahamba kanjalo. Manje nathi ingane yami nawo manje ingena kuwo lo mgodi. Yiyo-ke lento mina bengifuna ukuyivala ukuthi ingane yami ingayiqalisi lento ngoba ngiyayibona inomphumela omubi. Oh. Sengiyaqonda ke njengamanje. Isiyawenza umqondo la kumina. Umfana sizomdedela ekuseni. Yeah. Ukuze kuzohlanguluka inkungu la elale ngaphakathi. Kuhlanguluka inkungu la ezohlukana nalengane. Eyeke nje ukurekhoda lengane. Kanti futhi nasenganeni uzobe semubike kuyona. Hayi, uyabona yikho kanye lokho engikufuna, ngifuna ingane yami iphume nje kuleyo yami into yana. Hayi, ngicabanga ukuthi izobe siphumile kule ndaba zokucula after yonke lento le. Cha, angikufakele into yakho. Ey, awubheke lo mfana usebhazile phela bengimthuma ukuthi akayophuthuma lengane lapha. Naye ufuna ngimfakele, angikufakele imali yakho mfowethu. Yeye usebenzile qaba mfowethu. Ngifuna nje ngifisa nje ngayo yonke indlela ingane yami iphume kule nto le. Hayi, akubalwa ke mfowethu. Ake ngithi ngiyabona ngathi ihambile. Oh, ihambile. Ngiyoyifica nje mangifika endlini. Ngoba uyibona nje lapha nje uzoyithola. Hayi, uyindoda yamadoda. Awu, yeye. Hayi, sibonga. Ngisizile. Hayi, sibonga. Dino nangelinye ilanga. Hayi, khululeka mfoka baba. Hayi. Nazo. Hayi, sibonga. Ayibona. Bengithi ngiyamsiza nje. Bengithi ngiyamsiza nje. Bengithi ngiyamsiza nje.